Selukunibingelela babukeli besibani samathongo channel. Umntwana wethongo ongenagobela, umntwana wethongo lamanzi. Uyanibingelela enhla nezansi lapho ukwazi ukufinyelela khona lo mqophiswano. Namhlanje ngifisa sikhulume ukucupha umuntu uma ehambile emhlabeni. Ziningi indlela zokucupha umuntu. Abanye abantu basebenzisa isikhali, abanye bambhile ukuthi akavuke alwe ngemithi nangentelezi. La bese bemcupha khona umuntu, bemcuphela ukuthi akahambe ayolwa. Isikhathi esiningi lokho abantu bakwenza kumuntu osuke ehambe ngesikhali, noma umuntu osuke ehambe ngesandla somuntu, noma mhlambe ngobuthakathi obuthize bengakholwa ukuthi ukushona kwalomuntu kuyimvelo yini, ebese bemcupha ukuthi uma ngabe kukhona isandla somuntu esimenza ukuthi akahambe emhlabeni, akavuke bese yahamba bese yolwa. Ngifuna sikubuke namhlanje ukucupha umuntu, kokucushwa komuntu, sikubukisise kanye nokhondolo ukuthi nalo ukhondolo lidala yini emndenini. Indaba yami lapho namhlanje ukucushwa komuntu nokhondolo. Namhlanje ngifuna ukuthi ke sibheke ukuthi ke manje kuyini ukucupha, ngoba kunomuntu ozibuzayo nongazi ukuthi ke ngikhuluma ngayo. Ukucushwa komuntu yila khona abantu bethatha isikhali bese besinikeza umuntu ongasekho ukuthi akasiphathe, bese yavuka bese yolwa alwe impi yabantu abamhambisile emhlabeni. Ngenzeka bamkwazile, ngenzeka uhambe ngesikhali, ngenzeka bamshayile, ebese bethatha leyo nto leyo isikhali bese bemphathisa. Kwesikhathi umuntu bamnikeza ngisho inhlamvu yesibhamu ukuthi ke labantu okuyibona bambulalile akahambe naye, ebese yabalanda ngenhlamvu yesibhamu ukuthi labo bantu ke labo ke sebezoshona. Kodwa kahle kahle ukucupha umuntu uma esuke sihambile emhlabeni, ngifuna ukusho lokhu ukuthi ke makusaqala kuhle emndenini bethokoza ukuthi ke lokho kuyenzeka kubantu okuyibona abamenze ukuthi nawe wahambe emhlabeni abezibububi nabo sebeyashona. Kodwa lo ihamba igcina isikhathaza, ngoba okokuqala lo muntu usuke ngamnikezile ukuthula, akanako ukuthula, ngoba umoya womuntu uhlukene kabili njengemzimba. Khona umzimba wenyama, khona umzimba kamoya. Uma umphefumulo uphuma emzimbeni wenyama uyongena emzimbeni kamoya, umzimba kamoya uzwana nomsindo, uthanda ukuthula. Yingakho nasemakhaya uthola isikhathi esiningi uma kwenziwe inhlambuluko zabantu abadala zisuke zibagqilaza, ngoba umzimba kamoya awuzwani nomsindo. Manje ngesikhathi lo muntu nimvuse nimphathisa isikhali niyamgqilaza manje, ngoba manje nomlwiso impi. Okwesibili niyangcolisa ngisho umphefumulo wakhe nomoya wakhe, ngoba mase nimenza umbulali. Manje menza umbulali manje futhi ke useyahamba futhi manje nakwela amathongo useyongcolisa manje nomsamo, uyongcolisa nedlozi, ngoba mayefika kubantu abadala into yokuqala yenzeka kuyena akabi nayo indawo. Ekungabeni kwakhe nayo indawo uphethe futhi isikhali, bese kubuza ukuthi lesikhali osiphethe esani, ebese chaza lesikhali ufumbathiswa sona abantu basemhlabeni, bese kuthiwa buyele kumuva ke labantu basemhlabeni bekususe lesikhali lesi. Into yokuqala yenza isikhali sakhe manje sijika sihlaba isizukulwane, sigcine sesisebenza kuphi manje nasekhaya, bese siyalimaza. Lento manje bisifana nani nokhondolo. Kodwa kukhondolo engikhuluma ngalo lokhondolo olahambisana nokungcola komsamo. Mangabe kusuka ekhaya umsamo ungageziwe, makhona abantu abahamba ngesikhali, isikhali sigcine sesisebenza njalo. Makhona abantu abahamba ngestroke, istroke sigcine sesisebenza njalo. Makhona abantu abahamba bephanjanelwa amakhanda, makhona abantu abafele entabeni, abantu sebebayabhukuka ekhaya, abafele le bangaziwa khona, abanye bafele ngisho emajele. Yini ukhondolo, ngoba kusuke kukhona abantu abasuke behambe benaloko kufa lokho. Sebeyakubuyisa ke manje sebezokuletha kuphi ekhaya. Lokho sekamsana nani ke nokugezwa komuntu, ukuthi umuntu mangabe engasekho kufuna manje agezwe.
La manje mase ngiyithinta ke indaba le manje le yokucupha umuntu. Sekufuna manje lonto manje bese niyilungisa ngani ngeembuzi. Sekufuna manje nimsuse manje ini isikhali. Sekufuna manje nimgeze. Sekufuna manje nigeze nabantu okuyibona ayakubona emsamo ethongweni. Sekufuna nilungise ngisho umsamo manje kwayona usewungcolisile lo muntu ngoba nomphefumulo wakhe manje usowudinga nawo ukuthi ucelele ini ukuthula nokuphumula. Ubona kanjani ukuthi umuntu ongasekho enamphathisa isikhali namanje akanako ukuthula? Okokuqala, umuntu ongenako ukuthula umbona ngokuthi abuye esihambile emhlabeni ngephupho angakhulumi. Engakhulumeni kwakhe umbone exiza igazi, umbone opha, umbone esebumnyameni. Uma uphupha umuntu wakini egula, ezacile, engcolile, ekhathazekile emoyeni, lokho kufanele ukucacela ukuthi lo muntu wakini namanje kwelamathoko akanako ini ukuthula. Sekufuna manje nimbuze ukuthi ke manje indaba yakhe izolungiswa kanjani, iziphi izinto ekufanele zenzeke ukuze konke kwakhe kumqondele naye abe sekuthulile. Ilungisa kanjani ke lo mayisuke seyenzakalile? Seyiyadinga ke manje ukuthi ke manje nithole umuntu owumelaphi wendabuko noma umuntu ongoti ozokwazi ukuthi anisize. Uma enisiza unisiza ekususeni lo muntu isikhali enimphathise sona, ebese yagezwa angabesaba umbulali. Ngoba lento manje ihamba manje bisingcolise manje umsamo wonke. Uthola ukuthi manje ekhaya kunabantu asebeshona, bashona ngesikhali, bangena ngisho engozini zemonto, abantu badutshulwa, kwenziwa yonke into. Kanti ngikise kuthenini kunomuntu wasekhaya waphathiswa isikhali. Lonto manje ingcolise nani ingcolise ngisho inhlabathi yethu. Ngoba inhlabathi yakhe yethu namanje ingcolile. Naye izophakama, iphakama izomangala kuphi ekhaya. Uthola ukuthi manje ekhaya ngesikhathi esithize noma ngesikhathi enamngcwaba ngaso lo muntu, uma ngabe kwaku-April, njalo nge-April ekhaya kushona abantu. Unyaka nonyaka seniyangcwaba kanti sekuyilo muntu ngesikhathi usezohlaba egcekeni ngoba kwayena akasasifuni. Ulimi alukhulumayo manje aniluzwa, ulimi manje alukhulumayo alizwakali. Mina ngifuna ukuthi iqwashiseke sizosikaphunga nomageba, ngoba wonke umuntu nomndeni nomndawo wakhe kufuza ngabe uyakhuluma ekhaya. Manje kodwa lokho akwenzeki ngani ngoba ke sesalahla amagugu asemakithi. Kodwa mawusondela ulokubuka kule channel yethu uSibani Samathongo channel, uzokwazi ukuthi ukhule, ukwazi ukubona umsamo wakini nawo ukuthi umnkanjani. Umntwana wethongo, umntwana ongenagobela, umntwana wamanzi uyabona.